phana kubulawe umfana omncane kakhulu lapha no 32 years uCharles Clerk ekhuluma ebulawa umfana omncane oyisniper nje ovela wamnemba intamo washaya lo mthambo lo kuthiwa imendula lokani lo lambuka dasto waphuza igazi wafa same time. Lezo zinto lezo uyakhumbula ukuthi ngonyaka ka-2024 uTrump wehlelwe esifanayo ngenhlanhla kayena wasinda bamchaya indlebe. And then izimo lezi esibhekene nazo emhlabeni, umhlaba is revolving, umhlaba uyanyakaza njengoba kwenzeka nakuNepal. eNepal kuthathwe uhulumeni wakhona wenza into engabalekile engafanele ngabe yenzeka, wavala ama-social media ehlasela abantu bakhona efuna ukubakhova bebemkhovu njengoba simkhovu nje kanje eNingizimu Afrika. Emva kwalokho intsha yakhona, the youth of Nepal, yasukuma yalwa yathi ngeke, you can't shut down where we have opinion, where we share each other's knowledge. Balwa bathe mabelwa ngiyakutshela mntana baba, bashisa iparliament lakhona, bashisa izindlu zombuso, bashisa imizi yominister kanye neyo mongameli wakhona uprime minister wakhona eNepal. And with immediate effect waresign, ethatha indaba yama-social media abaphila kuwona. Uyakhumbula into eyenzeke e-Egypt, there was an Egypt unrest mhlawumbe 2018 or 2017 kodwa yenzeka as a result of ukuthi uhulumeni wakhona wayeseyibona isigora ngoba uphathwe laba abantu abadala noma banika inhlonipho bavele bacabanga ukuthi bangoba bakona, kanti they have a responsibility to govern the country. They are not your fathers and they have a responsibility. Into ezakalayo-ke emveni kwalokho into ezakalayo la ugcine sekuthi i-Indonesia nakhona umhlaba wasukuma wanyakaza, wasukuma umhlaba eFrance, wasukuma umhlaba go-Brazil nasey'ndaweni ezihlukahlukene zomhlaba. Ukhalela into eyodwa nje ukuthi is an unfair practice for a black skin to be undermined, and for a youth of that particular country to be undermined, and the voice of the youth to be undermined as a result of elders who think they want to earn the economy of this country and go with that economy into their grave. Wrong, totally wrong. Njengamanje ngenza kwethu sibhekene ne-crisis enkulu kakhulu kuleli izwe. Siyazi ukuthi into ebizwa kuthiwa i-unrest sasingayazi isikenzeka kuleli izwe. Angifisi ukuthi iphinde yenzeke, kodwa nge-arrogance kahulumeni wethu, ungalaleli, unganaka abantu abasha, unganaka abantu, ecabanga ukuthi uzobabamba ngama-feeding scheme, ecabanga ukuthi abantu abasha uzobabamba nge-grant, ecabanga ukuthi abantu abangasebenzi uzobabamba ngo-350, ecabanga ukuthi abantu abafundi uzobabamba ngo-NSFAS. No. Time to play is fucked up. No more time to play. You can't hold people of South Africa neglect. You can't hold people of South Africa the social welfare practice. You are creating this country to be independent on a social welfare state, whereas we can never allow that. All we want is economical freedom and economical practice in our lifetime. Njengamanje, someone somewhere in any university, on any metric that is about to explode and take over this country, if we don't do the right practice as elders of this country. Yanchena me.
unitshela wami nginitshela usuku nosuku kodwa nishite yodwa nina nithi ngiyahlanya namanje nje ngibhizi ngichaza ngaleli flag engiphethe iflag leyikhwakha leli noma ngabe inkinga engalani eAmerica but iAmerica is the best country in the world in terms of economy and army. If it was controller umhlaba wonke jikelele ishayela imithetho obababili abaphethe izwe lethu iyafana nento nezwe lekushisela impepho unjalo nje sengiqedile qhubeka nike nina wa athi usho passport angaze niye ndawo aze niphumele phandle nikhomotha mahala nje njengamanje ngizokhuluma ngakho uSimpoli udaba oluthinta emhlangeni umkhosi womhlanga uqala ukuthi wenzeke esigodlweni eMashobeni uShaka senza ngakhona kwakuyinkosi yakithi eMashobeni lokho okwakukhomba khona ukuthi inkosi iba sesigodlweni la izalwe khona nalaka nasesigodlweni esingumuzi kayise ukubalekile ukuthi kubaleke ngayo yonke indlela ukuthi izinto siyibukisise futhi umhlaba uhambe kahle noma benenkinga eziningi zokungahleleki isilo asikwazi kuba izandla zokwenza sigijime phansi senze izinto eziningi kepha sithembe abantu ukuyibona bona bakufanele besondele esihlalweni bephinde futhi bebambisane nohulumeni izinto zenzeke ngendlela efanele lo hulumeni wenhlanganisela ngalikhoza ngawo awusebenzi namanje awusebenzi futhi wawubona ukuthi upremier wethu uThamsanqa Ntuli waqala nini ukuhamba umhlaba ngiyazi ukuthi uyayisontela ubhuti uyayisontelayo kodwa waqala nini ukuhamba umhlaba kodwa yena uba nesibindi sokuthi athule isilo kube uyena owethula isilo eyakhona uba uchiliza oyena oyisekela noNankulu kwaZulu isilo asikwazi ukuyithulwa by the political deployments personnel fanele sithule umuntu omliba wasisilo urongo lokho okwenzekile futhi ngithema ngifaka amakhala laphana ngabona ukuthi ukhona umfanto omkhulu eNdlunkulu kwaZulu asikwazi ukuphika lokho zikhona impela inkinga kodwa umfanto khona kunabantu abaningi engababonanga besondela lapha kulo mkhosi esihlabeni kunabaholi abanjenga mntwana wakaphinda angene inkosi yakwaThelisi angibabonanga lapha abaholi abaningi lokho kuhlonza umfanto ongangilizeki ngaphandle kokwenza ucwaningo nangaphandle kokukhuluma izinto ucabanga ukuthi mhlawumbe ngikhulunywa umuntu kodwa mina njengomholi njengopresident of the Benqe Nation kuba khona isilo samabandla wonke uzoyikhuluma leyo nto umfanele enkulu khona amaphutha futhi akhona inkinga futhi zikhona kodwa engushoyo ukuthi lokho njiwe nguye unguye lozelwe nguye unguye lahlangana ibhubesi laphinde lahlangana nelinye ibhubesi kwasekuphume ibhubesi uye usinqobile mbisizulu kaZuluthini okumele makasiphathe inkinga esibhekene nazo amaphutha akhe angawesizwe abona wakhe ngoba uphila yedwa yini iphi imhlala nje yabomkhosi iphi imhlala nje yabomkhosi bapho uNdlunkulu besikole uphuzulungu ngoba lento wayekazulu wonke akekho umuntu ophilayo lelizwe especially nakwaZulu ongenawo amathambo isimkhulu asalisandwana umuntu ongekukhombe kwenye indawo ngaphandle ukuthi ukhombe ibuzi lenkosi esiphethe njengamanje uMsizulu kaZuluthini obese ngedlula eMthema Khosi kulokho kumile nje
uyena uNkulunkulu wethu osiphethe, uyena umnikazi wempepho yakwaZulu wonke jikelele. Emuhle emubi wrong right, inkosi iphila ngezesekelo zegceke nendlunkulu ikhothamele ngamakwabo ngaphezulu kokuba ikhothamele izizwe, ukuze inkosi ibonakale amandla ayo. Ngaphekwa lokho ukuba kwangaphambana okuyoba icala dlala ngenkotha, dlala ngolimo. Thina bakithi bakwaZulu siyazi ukuthi inkomo yomsebenzi mase wayikhoma wathi le ngizokwenza ngayo umsebenzi, njengoba nevodla amadoda, le ngizokwenza ngayo umsebenzi noma ingamitha umqhubeko wenze lo msebenzi. Uma ungawenzanga ngayo lo nkomo izodlala. Bayazi abantu bakwazi ukuthi ngikhuluma ngani, bayazi abantu bakwazi ukuthi ngikhuluma ngani. Inkomo esikhonje ukuthi izokwenza umsebenzi, wayigeja wena uthi hayi ngoba siyimithi asithathele. Uyibona lo nkomo ukuthi kanjani. Ngakho-ke asiphile la siphila khona ngoba kuseqinisweni. Abantu abahamanga ithina ayikho inkosi yangayiphatha, inkosi yaphathwa. Ibonge ukukhahlela kwayenkosi indlela ekugandavule ngayo uXulu, ubaba uMusaXulu. Ubaba uMusaXulu lo bizwa uprofessor. Leli gama lika professor ayisengiyalisanga ngoba uprofessor abaningi sebethakazile. Kulo mhlanga nje phuma oprofessor babili abaphambene nayo yonke into yokuphila. Awukwazi ukuthi uprofessor uzalo waZulu bese uphambana nesihlalo, uphambana neqiniso kusukela ekuqaleni ekhanda kuze kube segcineni. Noma amanye amaphuzu abekayo babuXulu engakwazi ukuthi azwakala. Yebo, ubhuduzela kwelapha emhlabeni kulokho njengoba sifica intombi nje umntwana uthulane ethe kunamashawa all over, ayikho intombi ezogeza emfuleni esho ku TV, kodwa thina siyibonile intombi egeza emfuleni ubusuku nemini zigeza emfuleni. Iqiniso lelo kufanele liye emphakathini ngoba umphakathi uyibonile futhi leyo nto, ngoba umhlaba nje yikho usigubuzela izinto ongamele siyigubuzele. Sizisho basenjalo ukuze ithole isixazululo. Ukuthuleka kwesilo, sithule uNdunankulu weprovince wale ma-GNU wasangene, that is wrong. Ukuthi umntwana uNthulane amemezele ukuthi kunamashawa nayo yonke into, catering, yonke into, sleeping comfort, ekubeni bese kuba nenkinga ezitholakalayo, that is wrong. Thina besibuka intombi ziyinqunu lapha sizesahlezisa ngisho ama-security ethu. Ngibonga amaphoyisa ngifuna uqhamuka ingalomthetho, ayingalomthetho bafowethu, noma ukuthi ubibheka oPhongolo, yabhekwa eFirehead, yabhekwa kwaNongoma, yabhekwa Olundi, yabhekwa yonke indawo. Ingalomthetho isebenzile, isebenza 24 hours. Noma ngabe ubani okhomanda kule Northern Zululand, kulesigaba lesi sisemhlangeni, ngithi mina ngithola isigqoko mkhwanazi kumele leyo nsizwa oyihloniphe oyideployile lapha ukuthi ikwazi ukwenza umsebenzi iwenzile. Ngiyacela mfowethu njengokhomanda weprovince iqiniso kufanele sikhulume endaweni yalo ngesikhathi salo. Namanje-ke ngimile-ke ekuthenini-ke kulezi nkinga ibe khona na kanjani uXulu is totally wrong ukuthi angamelana noNgonyama kusukela ehlala kuze kube manje. INgonyama ibe right yokuthi ikwazi ukuqondisa igwegwe. Futhi okwesibili iNgonyama kwaZulu iNkulunkulu awukwazi ukuphikisana noNkulunkulu usuke uyiphahlawe noqobo. Ngelinye ilanga sohlangana nawe endaweni engafanele. Ngakho-ke okumfanele uXulu uma kuwasolwa umuntu omdala ngesizulu sakithi, ngisho ngabe kuthiwa into akusola ngayo awuyibone kahle, thatha inkomo iqhube uyoxolisa uthi ngasithi kweleyo ndaba, uthi bengazi ukuthi sengonile, bengithi ngibekumbona njengezinye zezibi zakho, kodwa namhlanje ngiyithola sengisenkingeni. Ungisola phezu kommango wamakhosi nesifungo seyintombi. Ngiyaxolisa wena kandaba uXulu bekufanele enze leyo nto, athi qhuba inkomo ayishe lapha.
bese kuba ile mbongolo lo-2 Sekhonde. Mina mangikhuluma mina ngihlamba ngikhuluma izinto engafanele ngiyikhuluma ezinye ngiyikhuluma inhlamba ngeke ngiyiyeke ngoba angithuko nonke umuntu. Kepha mina inhlamba ngiyayibheka, kepha ngithuki nje ngasengeke. Ngitshela iqiniso mina sizwe saphonga namageba. Manje ngafuna ukuphila, manje ngafuna into eyiqiniso. Okusho ukuthi abantu abenje ngathi umdlazana bahamba emhlabeni. Alo uthatha ikhwama nibheke emakhaya konina. Ngonyoko. Nihambe lohlala khona. Angikwazi mina ukukhuluma eqiniso. U3 Sekhonde udoto womuntu owenze iphutha elikhulu kabi. Uma ejwayele amahlaya nama-jokes udlala endaweni nalona. Awukwazi ukuphazamisa inyosi umgoqozi wembiza ezayibheka amambuka uMagwedla azashiya umuntu eseqolo unyanga ziyatula ibiza 10 nengogo ngeke uNdlovu zamdela zashaya amagajimisi kona kudampana ikona elindelana. Umfokande daye ebheshu ayigibele ibhasikili mayigibele liyashidabela. Ngithi mina umfoko amasango uwo omunye weinyosi nezimbongi eziphiwe ngaphezulu kwabantu asike sababona bephahla pheko umhlaba bephahla amakhosi. Uwes uwe-age group yethu ithine siphethe manje. Lento eyenziwe uDr 3 Sekhonde ingamanyala aphindwe kashoni. Yinto edinga inhlawulo, yinto eyiqala, yinto kumele akhiphe inkomo yaxolise esilweni ngoba ukube uZulu usaphila ngalendlela kufanele ube yona. Bekufanele ukuthi Sekhonde angaphumi esamweni. Bekufanele alokhu nje akwazi ukuthi u3 Sekhonde ibutho likwazi ukuxoxa naye Joseph ngoba ubesehlobongile. Ubesehlobongile ngempela ngoba uvukela ubukhosi ukuqala lokho. Waphinde futhi wathuka isilo ngendlela ukuthi asifanele ukuba sesihlalweni ngesandla sakhe. Ukwazi kanjani ukuthi othandazayo ithandaza njengembongi ithandaza ibikela obaba omkhulu bethu ukuthi nawo umkhosi usufikile emashobeni. Esigodlweni seNdebe, esigodlweni senkosi uMisuzulu. Lokho kuyicala. Akukhetha ukuthi udlalaphi. Akudlalwa lapho. Siphethizwe la. No time to play is fucked up. Emveni kwalokho bese phinde futhi eshaya inyosi. Ngalesikhathi eshaya inyosi, kufanele inyosi ayishashazele. Mayise qedwe ukuhlawula endlunkulu akashashazele inyosi ngalento ayizile. Akudlalwa la. Siphethizwe la asidlali. Sikhuluma amaqiniso. Mina ngimele nina. Uma nina ke nibona ukuthi lokho engikushoyo akusikho noyisona ngalenye lami. Okwesibili engifuna ukusho kunakho konke manza kwethu ngawo sonke isigaba inyosi inamalungelo onke ukuthi ikwazi ukusola iyona kuphela yabona lento ethu freedom of speech eya endoswa iconstitution in South Africa in 1994. Eyokuqala ngqa i-freedom of speech yakwaZulu ngoba inyosi yayikwazi ukuthi ibe ne-freedom of speech, ikwazi ukutshena isilo ukuthi sironga kangakanani, ikwazi ukutshena isilo nengane ongeyona ongeyona eyayaso, ikwazi ukutshena isilo inkinga ebhekene nayo. Uthini umgoqosi uma ethi imbabala kangena ekhaya ithanda ihlathi ukhahla sona isilo uqonde kusonqo ngokukhuluma ngokwesilo yabona ekubeni ke lokho akukhulumayo ingxenye yokuxwayisa noprofeta umlando wakithi kwaZulu. Uzokhumbula ukuthi uthatha mayethi athi phuma emenweni utshale bude buzogibekela, uthatha emazweni kaMkabayi kaJama la ethi khona uMkabayi kaJama Skidi eshukushaka athi Skidi
pheza izitha izulu linile utshali bude buzogibekela. Noma uMkabeka Jama ayikhuluma ubuxoki bokuthi usiyabona vele ukuthi sebehlelile ukuthi balisocongile, kodwa amagama kaMgoqozi alapho ukuthi ubani ungena ezibongweni ungena kanjani awukwazi ukwahlulela inews noma imbongi ukuthi ichaze ithini. Ngimile lapho ngani zakwethu futhi angisoza ngaguquka namanje ngithi mina uThuli Sekhona akenze isiqiniseko sokuthi uyashweleza eselweni aphinde futhi ashweleze enyosini ayishaqazele bese kwazi ukubuya ezweni zaKwaZulu ngoba umuntu onjengaye siyamdinga. Ushelelile wawa unyela ngakho-ke isikhathi sokuthi simelule ngongenambandela mfowethu ngiyacela usokuma size siyakudinga. Ngithi-ke mfowethu esigabeni sezepolitiki sengiphetha le Vryheid sibhekene nempi enkulu serious akuyona yodwa. Bonke omasipala abaney'nkinga cela bengimeme besho umphakathi uhlangane ngifike ngizozizwa inkinga zabo ngoba ngiyibisele ngokuyilungisa manje. Mfoka Mavava, mfoka Suthu Bhaliwe, Mavava mfoka Sikhakhane, umlayezo wakho nguzwile. Nguzwile futhi. Nguzwile kakhulu mfoka Suthu Bhaliwe. Mkhaya uyakhula. Well done boy. Well done. You're coming well. You're coming well. Now you are sober-minded. Yeah. Nguzwile umlayezo wakho. So into ebalulekile-ke ukuthi asihlanganeni-ke siye phambili njengesizwe futhi sekuyisikhathi sokuthi siziphathele ngempela-ke manje izwe ngoba awukwazi ukublame ogoda amantashe laba abakhonkotha abakhonkotha khona then you still blame them. Ubuka lesa sisu lesiyana how many years still to come, then you still gonna blame that particular person. There's no way. Ziyakhala manje Zulu hlangana Zulu sukuma kubi kunomfati nje kubi lo mfati okhona idumene ngifica nokuthi ngibona nokuthi lamabutho nje ingubo yenkosi yaxeka nje ingubo yenkosi idabukile ingubo yesidabukile ingubo yendlu lamithi yamakhosi idabukile ngibonile mina nabakhona bayaqhuka funa sikwelaphe-ke lokho sikusukumele sikunake. Ngibonga kakhulu kubo bonke abebekhona, ngibonga kakhulu nakumele uSizonke Foundation umfoka Mancenza usukuma naye esekhoneni emele ubukhosi bakwaZondi bonkana ukuthi akwazi ukuthi naye abeke isandla endlunkulu nomkhosi uphumelele nalento eyenzekile ukuthi uhulumeni wethu ashodisa amabhasi into obigcine engafinyelelanga zonke nama-resources akhona angafinyeleli kahle iy'cala namanje-ke simile ngithi kini angazi